abafundisi bonke abakhona abagcotshwa benkosi sibingelele abahlonishwa abakhona ozakwethu wobrigado insizwa ebinetalente kakhulu uNkulunkulu ke ubemphila uBK ukuhlakanipha bengithi mangimprintela iscript sesikhulumile ukuthi sizokwenzana nakhona mokhuluma naye uthi mabrigado sokwenza ukuthi nokuthi fana uqale uyihlele eqala ngoba uzokubuza one by one ukuthi sobe senzani abuya athi hayi angizwa kahle ntombi awungiphindele konje ubutheni uma sengimprintelela iscript asibuke nje kabili kathathu use right kodwa into azoyenza emoyeni i-guest noma i-client esuke sinalo lejabule lithi hey mfethu ngisho ukuthi ukuba uyazi ukuthi uBK wonke lo so nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi usibolekile sifunde elikhulu kuza kwethu ngiyabadabukela ke abantu abangafundanga kuBK abangalitholanga ithuba esobe sesibaxoxela ukuthi kwakukhona insizwa ekwakuthiwa uMabrigado eyayithi mengena mfethu insizwa eyithobile ube namahlaya uBK ube umuntu nje wamancoko ube ngathandi ukubona umunye umuntu ephatheke kabi ngikhumbula nje kudlala enye ingoma igama lomculo imbongolo athi mdonza ubani lo ngithi mina imbongolo emnyama embi athi hayi mfethu ngicela uzongisholo wena angifuni umuntu angibuke kabi ngendlela ebengathandi nje uphatha kabi omunye umuntu sinengosi lapha ezekhethelo thina ke mekufika nje abantu uthi siyadansa nobingelela meke kwangena lengoma siyayidansela kwangena lengoma siyayidansela bese ngithi mina hawu mabrigada usukuma ingani uthi hayi mfethu ngizothini kulomunye mengasayithandi lengoma ngingasasukumi ngapha so befisa nje wonke umuntu ajabule ngendlela efanayo bebathanda abantu silahlekelwa bakithi silahlekelwe igolide ushilo ubaba bekhuluma la wathi wow sisele phandle igolide la koMchunu nyanizwela bomacingwane ayikho insizwa ebifana nale inomoya ophansi omuhle nokungasigciniki isikhathi besithi mesihamba ngiyakhumbula nje ngelikilanga siya kwi-OB sathi sizohamba ngo6 sizohambela eMelmoth so hamba ngemoto eyi1 sishiye enye mina ngafika ngo5:30 ngibhizi ngiyamfonela hawubi mfethu seku8 hayi linda ntombi linda kushaya u9 kushaya u10 10:30 hayi ntombi kanti sisakaza namhlanje ngoba phela sisakaza kusasa linda ntombi ngoba ngiyazi la engizokuthola khona nebhetri yakho i-right pho ntombi ukhaliswayo linda ntombi ngithe ngimfonela okugcina wacela wathi ngiyacela Mancopho ungabusafona manje ntombi ngiyacela ntombi usufone kakhulu ntombi ngiyacela sengiphetha ibongo zami zithi intokazi kaDovadova iphalisha unduna zebeka athi hayi mina ezami sezithi Dovadova umkhulu wakhe manje sekuDovadova ama cornflakes ngiyabonga sibonga kakhulu Mdonso igama ubonga kadladla banguza ngosiphongo lesho kokhozi FM ngidavuka escourt uBK usifundise ubuntu nothando nokuhlanganisa abantu uMdonso ubuye enkandla ubuya kwaNongombingelela ngibuye eMtshezi ubuye empangeni uBK kodwa wasihlanganisa saba into eyodwa ngoba bewumholi ubesilida ubewuthanda umsebenzi wakhe uBK benganqena ukufuna ngisho ebusuku afuna ngixoxe ngohlelo ukuthi suma kanjani kusasa uBK benganqena masesakazile uhlelo usikiya ngengoma athi ngomsombuluko siphongo ngicela ungithumelele uhlelo lonke la ngeweekend esuka kuyona ngifuna ukuzilalela ukuthi ngisakaze kanjani uBK ube nobuntu la esikhathini ke impela ke ube ngasigcina sasabe kumthetho siyithimba uWhatsApp group uthi hayi ongeze emhlanganweni kumele ahlawule ngomgqibelo sithengele lunch uBK njalo bekuba yena usecaleni besidla yena nje
njalo ngomgqibelo nje kuseni masifika ngo9 because sicela ibreakfast yethu awufika ngolwesibili emhlanganweni njalo wahamba sabona ukuthi hayi insizwa seyibambekile sehle isigwebo sathi hayi asingabe sisasenza ke manje ngoba sesiya understand ukuthi hayi insizwa ibambekile ngeke sijoyine njalo ubefona njalo ke ethi angemlande ngoba uthe bese igulu BK bengasathanda ukushayela imoto ngisuka endlini ngifike kwakhe kuseni ngo8 ngifona macengwane ngilaphansi athi hayi ngiyeza bafu uBK uzaphuma ngo22:09 mina ngifike ngo8 ngize ngicasuke hayi mayifike emotweni uBK avela ekhulula amahlaya akhe nje angasho lutho aqoqela amahlaya akhe nje uBK ungonakali lutho uBK usifundise ukuthi siqine ugulile uBK phambi kwethu e-studio kodwa besiqaphela futhi sifuna ngabona libalaleli ukuthi bezwe ukuthi akusahambi kahle e-studio ngibonga ithimba leli ngendlela ba-strong ngakhona nokuthi kudlala ingoma vele kumbamba uBK ukugula kudinga ukuthi simnake ithi masiyophela ingoma afuna ngene ubengayele emoyeni kube ngathi akwenzela ngalutho kodwa uBK siyambona uphansi simbambile nomdonso okugcina uBK egcina ukuze emsebenzini saphuma naye emsebenzini simbambile simgaxile kanje samshiya ngaphandle ngafanele ubhuti wakhe uSifiso ngathi hayi insizwa ibambekile wathi hayi kulungile mfowethu hamba umshiya endlini kwakhe samshiya khona wafona uBK wathi ufuna ukubuya kuze emsebenzini ngathi hayi unamangake wathi ngibuza uSifiso ukuthi unjani wathi uSifiso hayi usabambekile ngathi hayi mtshela ngabuyi akathi ukuphumula kancane uBK ugulile ugile umacengwane uphumula ubafu lala kahle phakade lala kahle cingo ngibingelele abahlonishwa ophakade bonke abasakazi bokhozi FM umlaleli wonke nje jikelele igama lami ngobingelela uMntakaMpanza anginaso strength sokuma la kodwa ngicabanga ukuthi mabrigado kungamphatha kabi ukuthi singabe sisasho lutho nje kade siphila naye sebekhulume konke ngoBK kahle sekufakaza nje ukuthi konke bebekusho kuyikho kakhulukazi mina ngingabheka kakhulu kwi-challenge ebengibhekene nayo sisakaza sobabili ngihlukumezeke kakhulu nje ngoba bekufika isikhathi la kufanele sisebenze khona sithi sifika nje sihlale lapha kunezitulo lapha emsakazweni sihlale phansi sifika nje aphumule ethi bafu ngathi ngizokula ngithi ubona ngani athi hayi ngiyezwa nje ngithi hayi siyayibamba nje kunjalo siyibamba size siqede ukusakaza so yena vele ubehlala ngapha edeskini ngihlale ngapha bekufanele ngibe fast ngafanele kubonakala noma kuzwakale kumlaleli ukuthi akusahambi kahle fanele mase kumsukile ugula ngoba uBK ugule into engekho nje akekho umuntu ogula into ongakwazi ukuyichaza ukuthi uphethwe yini naye uthi uma umbuza kubhlungu kuphi akhombe la ashaya ikhanda kanje ugcine nawe ustresseke ungakwazi ngisho ukwenzani uhlukumezeka kanye naye akusasebenzeki akusenzeki lutho emva kwalapho kuzofanele ube fast usuke umsuse kungezwakala ingale kubantu ngoba ngizophuma kwishow sokugcwele emaphepheni sekukhulunywa ngaye uzothi uwile emsakazweni kwenzeka ukuthi kufanele manisebenza umnake uthi noma ukhuluma ukhumbule ukuthi uBK akekho right kufanele ngimngene emlonyeni ngisheshisa yonke into ngimshekelele abantu bengezwe ukuthi akusasihambeli kahle kodwa lokhu okwenzeka empilweni kaBK angazi noma ngiyakugcina nokubona kodwa bengiqala nje akwazi ukuthi umuntu avana gule nje kube kanje ngakuye kumgoqa nje ukugula kuphinde abe right abe sober nje kube ngathi akazange agule kube ngathi ubuqamba amanga kofikayo kulungile angingakhulumi ingaze ngikhuluma ngiyabonga cela sibanikeze ihlombe elikhulu
Makuza kuhlelo okuthiwa usiya ngoma ku Cause FM. Belenziwa the late uBhodloza Nzimande Mphephethe. Uyena wenza ukuthi sithole abantu abanjengowashi limhlophe, umfazi omnyama the late nophuze chemist kwathena sekukhona isixaxa mbichi. Emva kwaMphephethe uhlelo luka Maskandi kwaba sekubakhona insizwa okuthiwa uKhatide Ngobe. Ubaba wakhe uThatha uGodo. Wafika wathatha lelo hlelo walibeka kwenye level. Mozobona uzimiphi bangena nababeka kwenye level. Kodwa wangena uBK wathatha uhlelo walibeka kwenye level. Asisha ihlombe elikhulu insizwa zamlandela umuntu ibongo zakhe. Kuleli qophelo mhlambe dudu angisho before ngibize laba ozokhuluma ukusho minister zizi ngoba le yakho kodwa Dlamini ukuthi makuza kumaciko eSouth Africa noma kuza kumaciko eMzansi Africa wonke uBK wayethanda ukusakaza ibhola dudu. Idemo yokuqala esayenza ekaBK ngoba yidemo yebhola esanikeza uJoe Udla wathi hey Lindi yashaya le demo le. Eyesibili idemo kwase kuba yidemo yokuthi asakaze inhlelo base bemnikeza ku Cause FM ukuthi makasakaze iningi inhlelo azenzile. Azayi futhi kwizulu lomzansi uVictor Xaba uMaswiti lapho novela Xulu nakhona wasebenza kodwa khona singakwazi ukuthi uBK uqale kwiDurban Youth Radio umuntu omenza ukuthi angene kwiDurban Youth Radio uSimphiwe Shembe uSomahlaya azimnike ihlophe ngoba lento ibalekile umlando ubalekile dudu ubalekile ukuthi simbone leli silizwe leli phimbo ngoba iphimbo likaSimphiwe Shembe lalizela nje lisakaza lingakwazi ukufika ukhona la ngisho ngalizokhuluma ngayo Xolisa kaShembe yaxolisa awuboshemba awukawo yaxolisa ame awunyazi nje ukwazi ukungithinte ngiyakunyazi ngiyaxolisa kodwa uShembe uSimphiwe hayi nyazi impela hayi bengaphuwanga ekusakaseni asisho ukuthi uyena omenza ukuthi abonakala gqame uSimphiwe Shembe ongena kwiDurban Youth Radio sacela ukuthi angene kwizwi lomzansi wayesengena ku Cause FM waqala kodwa edlala istory kuMuvo Maphalala asibonga ukuthi ngesikhathi engene emoyeni uBK uZandile Tembe wayiphethe inhlelo ngaleso sikhathi ubaba uPV Zulu owakwazi kuleli khona libe khona and wagcina egcineni sekwaze ukuthi akasakaze aqhubeke aye phambili kuleli qophelo ubanginikeza isendlalelo ngifuna siwazi umlando wakhe nanokuthi akakwazanga ukuthi masenikeze ithuba khona abantu abanikezwa ithuba ekusakazeni balisebenzise khona abanye abangakwazi ukulisebenzisa kuleli qophelo bekhulumela ama colleagues sicela ukuthi sikumise uThatha uKhatide Ngobe eza ngaphambili noMfundo Mkhize sibanike ihlombe beze ngaphambili Kayani ngombono Dapen kubenga maskanda We became for Mchunu Siteteleni bafana ba Siponyani ngombono Dapen kubenga maskanda Sanibonani, all protocol observed. Igama lami nguNomfundo Mkhize. Ngiproduce uBK. Uhlelo kanye nawo. Bheka bakubo Prince Mchunu. Waze wangilimaza bhuti wami. Bhuti wami ngani wami zakwethu. I hope usuyangikholwa namhlanje ukuthi you are a big deal. You are a big story. You are major. Ubungangikholwa mangikhuluma ngobukhulu bakho noma ngobuhlakani bakho. You were a real one, my G. Humble in your demeanor, respectful in your approach, deadly in your skillful broadcasting. 525,600 minutes. 5,2,500 moments so dear. 5,2,500, 600 minutes. How do you measure
measure a year? In daylights, in sunsets, in midnights, in cups of coffee, in inches, in miles, in laughter, or in strife. In 5,000, 2,500, 600 minutes, how do you measure a year in a life? How about love? How about love? Measure it in love. Ngiyabonga ngothando lakho Macingwane. Ngonyaka ka-2021 ngithola inhlanhla engandele bani ukusebenza nawe. Angisoze ngawuvala umlomo ngawe bhuti wami. Linda Spear lived in the time of Kansas City. You lived in the time of Linda Spear. And I have lived in the time of Bheka Bakubo Prince Mchunu. Umsakazi who prepared his links right to the final one before the show even started. Ilink yakho yokuvula uhlelo ibihlezi ihlukile ngoba ubuhlezi uzimisele and always prepared. UBK went as far ukuthi the day before uhlelo ebestadisha playlist khona ezokwazi ukuprepare ama links eyingoma ngoba engafuni ukuthi ejwayeleke. Engafuni ukuthi kube into ayithola ku Google. You would go as far as ukuthi labantu babheke ku social media wabo noma ku YouTube wabo. Mabrigado uyangimangaza bhuti wami. Thank you for my best radio year. Thank you for my radio career highlights so far. Ukusebenza nawe bekubhlungu uma sekubhlungu. Kube kuhle futhi uma sekukuhle. Ngonyaka ka-2021 silwile kakhulu silwela impilo yakho. We became sources of comfort for each other ngoba nami bese ngigulela ugogo wami ekhaya. Ngiyabonga Mabrigado for pouring into my cup even when you couldn't pour into your own cup. Thank you, Bodi. Eminyakeni emibili edlulile sengingasasebenzi nawe bengibamba umoya. Ngikubheka from time to time. Ngizama ukuthi nami ngingaku-overwhelm noma ngi-interfere with the bond of your new team. Mdonso, Sphongo, Bingelela. Ngiyabonga bozakwethu for supporting umfowethu, for ukumsingatha. Bekunzima ngoba kuba nzima ukulwa nobumnyama ngoba isithe siqondile usibone. Hamba kahle zakwethu. Hamba kahle mngani wami. Hamba kahle bhuti wami. Ndaba ezitha. Siyabonga khabazela ngamazwi amahle kangaka. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala icilongo simhlangabeze usemnyango Hallelujah. Sanibonani. Ninjani kodwa niyaphila. Angikhuleke ezinyaneni lesilo. Wena kamba mbusho omnyama shiza la shimpi yaqabla koma zilahlekile ziyofa umdlebe kwasoshangana. Wena kaliseba likhothela ngalapha wenkandla likhothela njalo luhla amadoda. Wena wenyathi kandabe ejama ngomkhonto phezulu kwemzimvubu namampondo asabo kuyehlela. Ndaba ezitha. Ngibingelele ongiphinde ngikhuleke enkosini yakwaZungu emeva mhlophe nokuyinkosi la uBK abe qhamuka esizweni sayo manzini amakhosi asendlunkulu amanye akhona amelelekile siyakhuleka
ey'nduneni zonke emele isizwe siyakhuleka sibingelele iy'phathimandla zonke ngothi lwazo kusukela kubahlonishwa iy'meya ey'khona ongqongqoshe ngiyazi ukuthi babaliwe amagama abo la ngaphambili okuhlanganisa ubaba usenzo Mchunu esaziyo ukuthi bagazilinye nomacingwane ngoba ngangisebenza nongizwe mina angitshela ukuthi thina emachunwini singabandawonye akekho sibongo fanana ngakho ke siyabingelela kumacingwane kakhulu ndaba ezitha sabingelela amacingwane nyanda imkhonto angazi ke mawukuthi khona abasalile iphathimandla ekhona seziyongixolela kodwa ke ngithi nje phecelezi all protocol observed angazi noma niyawuza no observed wami ukuthi akuwona nje observed cha all protocol observed ngibingelela abaphathi be-SABC abaphathi bokhozi FM ozakwethu abefundisi bonke ngibingelela amanazaretha bobaba ngibingelele omama sanibonani onibingelelayo ukhathide wakangobe umakatazidusha ngoba dlethe oluklebe khephula kwamanye kebosala bethunga banena lithi unqolo bane beyigudla bethi igcwele ikhweba ngicwela amahlezi intombi zeqoma qede bayashinga onina iyeke mama iqomela ethanda khona inganawa uvinjwanga wayiqomela nje la siphelezele insizwa uBK umfoka Mchunu insizwa ebinobubele sizwe ebinenhliziyo enhle ngendlela eyisimangaliso ngimbongela umuntu osuke nenhliziyo enhle ngoba leyo nto ayandele bani ikakhulukazi kulezi insuku zokugcina la khona usathanelwa ngamandla ukuthi abantu bangabi nazo inhliziyo ehlanzekileyo ukuze balahlekelwe umbuso kaNkuluNkulu ngoba abantu abanenhliziyo ezimbi umbuso kaNkuluNkulu ngoba ngeke ungene embusweni kaNkuluNkulu nenhliziyo engasokiwe inhliziyo kufanele isokwe washo njalo Isaya esho ukuthi inhliziyo esokiwe iyaxola iqala ukungcola ngoba isokiwe ukungcola kuhlali entweni esokiwe ngakho ke lensizelela ibinenhliziyo enhle ube nenhlanhla lokho isibusiso leso uNkulunkulu ayimphesona uBheka ake simshayeleni ihlombe ngoba lenhliziyo engikhuluma ngayo inhliziyo le ngisho emakholweni ungizima ukuthi ikhola libe nayo khola umuntu impela sonke aqhansa imthambo esehlabelele sethandaza kodwa inhliziyo ithi nje yebiya baba angizi mina lapho ngeke uye embusweni kaNkuluNkulu nenhliziyo engcolile enamaqhubu ungasonta insuku zonke zo7 zesonto fuke phakathi kwamabili uthandaze okusalayo leyo nhliziyo yokuvimba ngaleli yalanga lika Jesu ngeke ekhohlwa kodwa lensizwe elelela ibinge njalo ibinobubele insizwe ebihlala ihleka lamagama ngiwakhuluma ngamabomu ngoba sikhuluma ngomuntu olungile la uBK ukuthi akabe isibonelo ukuthina sonke nje masiphila singabantu ngoba ngempela inhliziyo uma isuka ilikhuni mina iyayingimangaza ukuthi inhliziyo yoni le ekubeni iBhayibheli lithi lingashoni ilanga usathukuthele kodwa khona abaqeda iminyaka bethukuthele awuyibhadi lakho lelo ngiyakuzwela ngoba luyeza usuku luka Jesu uBheka umfoka Mchunu ngimaze eminyakeni eminingi edlule ngimazi ngolinda sibiya uMr Magic bengamathe nolimi la ngangifica khona uBK ngangihlale ngihamba nolinda kanti noBK vele uzobe khona ngangakabike nemoto ulinda wayithanda kabi ukungilifta cishe wayengikhuthaza ukuthi ngithenge imoto hayi wayengilifta suka ngangihlale elindelani ngihlale naye lapha esakaza 326 ngoba ngangijala ukuya kuyena njalo ngolesihlanu lithi mase lishonile ilanga esephumile angithathe ngemoto ayo ngibekile indelana lapho ngihambe ngithi yilo umsakazi madoda ngangiphupha ukuthi ngililanga kwehlala eduze kwakhe wangihlanganisa nalensizwa bezwana bethandana ngamjwayela ngelanga lokuqala ngiqala ukumbona uBK ngendlela ayensizwe ethanda ukuhleka ngayo kanti nami ngiyakuthanda ukuhleka ngiyazwana nje nomuntu othanda kuhlekwe sazwana nalensizwa kakhulu bayazi abashana bakhe nami abashana bami nami babiza ngabashana nje abashana baka BK ekumazini kwami uBK sidlule into eningi nalensizwa
uyazi baze bangifundisa benolinda nginezandla ezinhle nje sidalo sami ngafuza umama nginenhlanhla hayi zinhle kakhulu nazi ngiyayiqhayisa nje ngaze anginankinga so ngangakaze ngibe nephupho lokuthi mina kwenziwa inzipho indoda nje ithi yokwenza inzipho manje ngibuka lezi zakhe noSibiya uBK ihlale ecwebezela bafethu lezi inzipho zenu bathi hayi singakusa lapha eMasgrave hambe uyokwenza inzipho hayi lezi inzipho cha impela nangu Sibiya khona angifakazela bangithatha sahamba hayi ngafike nami lapha intombazane yangiphihla lapha ingihlikihla ngale into zakho manje ngibuka ukuthi ngiyabuza mina nini ke Sibiya lawe Mchunu kukhona umuntu ofonayo la ethi nikuphi niyithini mawuphendula manje nami ngiyayibuza phela abantu bayazi utshatha ibhinqa phela manje mawuthi lakhala ucingo ngoba ukuphi hayi ngezinzipho yeheni ngathi mina ngabe ngcono kube khona igama elinye ngaphansi ngezinzipho uyabo so bangifundisa leyo nto yokuthi insizwe iyazenza inzipho sicwebezele nangempela zazinhle zayidlulela elensizwe ibithanda umndeni wayo ngendlela emangalisayo isibonelo nje kubona bonke abantu amahuzu uthi ungabi ihuzu uma uyinsizwa thanda umndeni wakho uthanda izingane zakho ngoba abanye abazali banebhadi bazala nje izingane ezahamba zaduka nezwe ezinganandaba nabazali umuntu azikahle ukuthi ukhuleka nzima kanjani ekhaya kodwa mase sesilungeni akhohlwa ukuthi kunekhaya angiphathi umeke waqonywa uNkulunkulu wami we phinda bheke emuva zimthathe zaseThekwini azi ukuthi imali ifuneka iye kuzo nje kuphela akhohlwe ngabazali kodwa lensizwe umndeni wayo ibiyuthanda futhi uNkulunkulu eyibusisile ubeyibusisile isibusisa beyibusise sona bekubusiseke ngisho abantu abaseduze kwakhe ngani na ngoba ube nenhliziyo emnene inhliziyo ethobekileyo ngikhumbula sikomunye umcimbi hayi zizinhle intombi hey zizinhle zizinhle ibikhali phela imambane awubani yena we khohlwa hayi ibikhali suka manje bese kubanga ke lokhu babukhali masifika komnye umcimbi la hayi kube khona esiyibonayo kanti siyibone sobabili bese kuba nalokubanga ka sizakala afeke uSibiya manje ubani ozongena kule ngane kuzotheka abani ngoba njoba seniyibanga ngithi mina akhuleka Sibiya ihlezi phansi akayiboni inde kunaye ahleka zakhalinye embezi bawethu silahlekelo kakhulu endimeni ezomsakazo zakwethu nabahlezi nabo la bayazi ukuthi uBheke ubungamzonda nje wena ngoba unenhliziyo nayo kodwa ubungena sizathu sokuthi uzonda uBheke bungeke uzobe naso hlobo ngani ngoba insizwa ebinomoya omnene ehlale nje ihlekela nje bese nomehluko ke sinayo ngoba angimazi mina wangikhuza kangaka uBheke ngoba ngazala ngane inkinga yokusheshe ngihluthuke inhliziyo incane kanti hayi azithele uBheke ubuzake ngoba ubengazwani ubekwazi ukuziba yabona khona lento yokuziba mina abaphathi bayazi abaphathi bami sengake ngahlala ekhaya nje ngahlala ngathatha nganikwa nje live yamasonto amabili ngoba manje ngiyahluleka ukuziba umuntu umebheda lo ngazalwa nje futhi umsakazo wangisiza wangikhalima ngoba ngangihlala ithonto ngalize ekhaya manje ngabona lento izongilahlekisela ngumsebenzi lena bakhulume lapho umphathi wamapholo uzama ukuyincenga uyibambe ngaphendula abantu lensizwa le insizwa ke ebikwazi ukuziba nje umuntu uma ngabe ekhuluma ngisho ukuthi uyaqalaza wena ufuna ukuthi hayi miyeke ube nenhliziyo enhle ngendlela yesimanga ebathanda abantu lo insizwa ebikhuluma la yakwavilane ungelovi uBheke uyaze ngami ngoba ngineqembu lebhola abafana abadlala ibhola nani umshana wakhe la noSibonga abashana bakhe uBheke abadlala ibhola behlala nabi yona into besiyibanga noBheke ibhola so waxhumana nalezi insizwa bazana abathandana
ngendlela esimangaliso kwaba sengathi kade bazana ngoba ke mina ngikhule naye wangakithi lo mfana nobe bemncane ngangophuti bakhe mina ukuthi phela angigugi kalula ngenxa ukuthi kunento engingazidli nje igogisanayo ngiqinisile abantu abasha kufanele baqaphele lokho nisibona singayindawo nje ngoba khona into esiyigwemayo lezi edliwayo esheshe zikuphuthume nawe mawuyiphuthuma nje khuleka umnanjana amabesho kodwa hayi suka ziyehlangabeza impilo kada ke so ke engikushoyo bafethu ukuthi ngicela siduduzeke emndeni wasemachunwini asiduduzekeni bakwethu asiduduzeke kunengoma beyithanda uBheka kuyihlabelela athi hobaleka nomgaqo wena umgaqo ma hobaleka nomgaqo wena umgaqo ma ngamshaya ziyohamba insizwa kosala izibongo sengivala ngicela ukuvala ngombhalo ngoba ngeke ngakhuluma ngeBhayibheli sengiqeda nje ngisike lijiyayo baba kunombhalo wabaseKorinte bokuqala isahluko 15 verse 26 uthi sitha esokugcina esiyoqedwa ukufa ngoba ukufa kuyisitha sethu ngizindodakazi lapha ikhuluma ngoyise ngezwe ngifikelwa zinyembezi iyakhala ingane ubabulele manje ukufa kuyisitha sethu kodwa iBhayibheli liyasiduduza ngoJesu mhla ebuyayo ukufa kuyobe sekuphelelwe isikhathi ngakho ke sinalelo themba ngithi imndeni wasemachunwini balaleli bomsakazo ukhozi nabe bandla lakhe amaNazaretha onke asiduduzekeni kanza kwethu asiqine idolo ngiyathokoza phathohle ngicela elinye ihlombe elifanele uJathi uGodo umfana omuhle ngamehlo njengonini uThembi uzinyo bulala kaThembi lo ngiyacela njengamanje sisazoba nezikhulumi zethu kodwa sesengasemaphethelweni bengicela uzokhulumela ukhozi FM usiya uNjomani umhlongo ka Njomani kaMgabi nangu siya bangishiyile sihleli sonke lapha Lady D ngaphelelwa indawo yokuhlala sengisukuma sengizokhulumela umphathi kunjani manje makunje uthi Isaiah 6 ngokufa kwenkosi uIzaya ngambona uNkulunkulu ngokufa kwaBK ngakhulumela umphathi stage Sanda ubingelela kubaphathi bohlelo Sotobe Lady D ngizwe Mchunu siyabonga kakhulu umndeni wakaMchunu wakambhele siyakhuleka izinyane lembube umntwana Phumuza uZulu kaZwelithini abaholi bonke beinhlangano zezombusazwe siyabingelela macingwane minister kodwa siyabingelela district mayor Ntuli mayor Ngwezi no mayor Bhengu siyabingelela futhi nakunina ikhungo zemfundo ephakeme kubalekile ukuthi sibalule ngoba uBheka ube umuntu obe u headmaster principal weKZN Matric Excellence ukukhombisa ukubona kwakhe iqhaza elibalekile lemfundo siyabingelela kuma media houses akhona imsakazo kakhulu asikwazi ungakhuluma ngama community radio station akhona abasakazi wamphathi station abo bonke abakhona kwabakhona umsakazo la empangeni okwakuthiwa iReach Out Radio 107.7 FM nayo yonke eminye imsakazo ekhona nama media houses njoba ngikhona ngibonile ukhona uDawud Phungula ocoshelayo kade ngibuka kwi live stream kaPastor Ncanda sinabantu abangaphezulu ka 13,000 abathamele njengamanje abakhona live ukukhombisa amagalelo namava nokuthi abantu bonke abangaphandle kwalabo abangekho la indlela abafisa ngayo ukuthi babone ukuthi lenkonzo ihamba kanjani siyathokoza kakhulu sibingelela abangani bakaBK nomphakathi sanibonani
Sibingelela ibandla lamaNazaretha kumnandi ukukhonza nani namhlanje yize kuyinkonzo ebuhlungu yokuphelezela uBK. Ngikhulumela uSibonga Ngcobo umphathi stage. Ngizamile ngingomncinyane kweqiniso futhi khona abasenior kakhulu kunami. Zukhanye senior producer, I tried my best to get out of this but they said I should come. So ngifisa kwaze ukuthi ngingomncinyane ukuthi ngingakhulumela umphathi stage. Ngizokhuluma nje kafushane bese ngihlala phansi wathi umpostoli uDlomo makusayophinde kube khona abantu lophinde libe khona ithuba lokukhuluma. Ngafuna ukukopolota konke ikakhulukazi mawubona isikhathi sesihambile. Makusayophinde kube khona abantu liyo vele ithuba lokukhuluma ukukhulume kahle. Umsakazo uneqhaza elikhulu emphakathini kusukela ezikhathini zakudala kuze kube manje. Ukuqala nje ka radio bantu kwakwamaminishana amancane anikeza iupdate ukuthi khamba kanjani kuyimpi yomhlaba eyayikhona ngaleso sikhathi. Cabanga ukuthi yayibizwa ngeCold War. Okuyila khona abasunguli bomsakazo nabasakazi beradio bantu babenikeza umphakathi ithuba. Mawungathi uyabheka kusukela ngo1960 kuze kufike ku2024 la sikhona. Umsakazo manje usune responsibility enkulu kakhulu emphakathini. Sibheke nje okhethweni umsakazo unengcaba yokuthi wazisa umphakathi ngakho konke okungadingi ukuthi kwenzeke. Kuba nzima kakhulu ke mawuzosebenzela Minister Zizikoda ipublic broadcaster. Ngoba kusuke kukhona ubasket kumele uthake ngeinhlobonhlobo zokudla. Akufani nje mhlambe mawusuke uyi-music radio station ngiyalinganisa njengo-Metro FM akukuningi kakhulu okungaphezulu kwalokho okumele ukwenze. La emsakazweni ukhozi njengesibonelo ezemidlalo, ezenkolo, ezemfundo zeingane. Awucabangeke ukungena emsakazweni uphethe wonke loyo mqondo orepresenta isociety yaseNingizimu Afrika, orepresenta imbono yabantu sibe singesiye nganxanye njengamanzi. Ukuba umsakazi akusiyona into elula kakhulu futhi thina sisebenza ngemoya yethu. Khona ivesi lapha ya uJesu ethi khona ongithintile bathi abafundi uzwe kanjani ukuthi bebaningi kanje abantu uthi ngizwe amandla ephuma. Thina masiphuma emsakazweni suke siphuma sesi-empty ngokukamoya. Umuntu oyi-creative kakhulukazi nomuntu owumsakazi umephethwe ukhwantalalo umephethwe ingcindezi imbamba kakhulu because singabantu ama-psychologists athi our highs are very high and our lows are very low. Irresponsibility yomphakathi sibambisene sonke ukuthi nikwazi lokhu nezikhathi nokuguquguquka kwazo. Sike sithi siyasakaza kube khona lo liyacingo oliflashayo e-studio noma ku-social media abantu babhale noma basho nganedlela abangafisa ngayo noma kuvele kufone bathi kwakungasakazwa kanjalo ngezikhathi zoKE Masinga nina niyafika emsakazweni nazini. Iqhaza lomphakathi ukubekezelelana nathi ngokhozi oselihambile olingaseyona iradio bantu osolu ukhozi FM kodwa luyiphethe lento yokuthi asinike lokhu enanikwazi nalokho endinga ukwazi kwesikhathi. UBheka kube umuntu obethuma esakaza abe nakho konke lokho emqondweni. Indlela uBheka abeba prepared ngayo angicabanga ukuthi ukhona emsakazweni obebhala enze idraft yohlelo lonke ukudlula uBheka uke wakubalula nomfundo Mkhize lokho. Ubeba over prepared. Abe nefear futhi ukuthi ngizothini mangena emsakazweni ngibhede. Kubasakaza beke balithola ithuba lokukhuluma no Mr Magic eceleni uvamise ukuthi ungayijwayeli kabi imicrophone. UBheka ube umuntu obengafuni ukuyijwayela kabi imicrophone ubeba novalo umebona umphathi eqhamuka ngale kwesinye studio noma zangene uthi sengitheni sengenzeni. Ube nenhlonipho yemicrophone ukuthi ayimisele ngakho konke. Ingakho uDeno Day omunye wemqondo ehloniphayo yemsakazo uthi a well-prepared show ngizoyihumusha. A well-prepared show may have average moments, but a well-prepared show will never be a bad show. Uhlelo olulungiselelwe kahle lungaba nezigaba ongeke uyikhumbule mhlawumbe engathini ithako ohlelweni. Kodwa uhlelo olulungiselelwe kahle selulonke angeke luze lube lubi. UBheka bekungathi ubekwazi lokho konke lokho.
okunye ngizokweqa engikuthanda kakhulu ukusakaza kwakhe bekunikeza ithemba ngaso sonke isikhathi. Ingakho BK nganya kwethu udlulile esigabeni sokuba gifted. Masikhuluma ngabantu abagifted akukhathaleki iphi imboni noma yiluphi uhlaka bangabekwa baba u10. Ngikushilo lokho ngethula Mr Magic ngolesihlanu service. Bangabekwa babe ilaba babizwayo. Kodwa khona ilevel ebizwa ngegiftedness where you transcend from being gifted to giftedness. Ila khona osukusuwedwa noma nibabili kweze kulolo hlaka. Uma nje ningasho. Uma nje ngase ngikhuluma eNingizimu Afrika ngomsakazo wezemidlalo engathi uhamba phambili ningasho. Niyazi ukuthi ubani. Usedlulile kwisigaba sokuba gifted. He lives on his own kwisigaba sokuba kwi-giftedness. Sisho kanjalo nakuwena BK Macingwane. Uyilaba ngelinye ilanga mhlambe nathi sobe singasekho kulesiya studio esiyongena sibona isithombe samduduza Hlophe, Winnie Mahlangu, Lindiwe kaNtuli, Zamambo Mkhize, Lady D, a living legend, Linda Spiya, Muvo Maphalala, Thokozani Mandla Nkosi Nene kanye nabanye abaningi Muvo Maphalala. Kodwa nesithombe sika BK Mchunu komele sibe khona. We are standing on your shoulders, my brother. Rest in peace. Jomane kamgabi siyabonga kakhulu. Ulinda Nongizwe ngicela abasondele ngala. Sengingenela ke manje kusikhondla bese ngidlula singene engxoxweni zethu. Linda Nongizwe sondelani. Ngifuna nibe amehlo ami kwazise khona engababoni ngiyazi. Niyafisa ukubona abasakazi? Kangakanani? Niyafisa ukubona abasakazi? Abafunda indaba, abezemidlalo, ngothi lwabo. Okay. Labenza i-traffic uAyanda Msweli nebhakede. Asilidingi ibhakede emncwabeni. Siyacela abasakazi boKhozi FM Ayanda Msweli nize abasendabeni beze kwi-sports television nisondele ngala. Ya ngoba bazokanela la noma beze la. Abeze stage yes. Intombi yasibona abafundisi uthi umfundisi lapha ayike asiyasiye ngemuva yani ngemuva amen Jesu. Hallelujah. Omgcotshwa ungena ngaphi ungena apha nangapha siqhemeza. Angena usideme. Shuthi osone nje ukuthi uzemiphi abingelele uzimdola njalo kubalekile ukuthi amaphimbo ngizwe niwezwa amaphimbo niwezwa kuphi emsakazweni. Ayikho enye microphone ngiyacela. Asimnikeze nangu uzemiphi. Cela siyukeze. Cha kubizwa abasakazi ayikhulu ongizwe. Lacaca lokho Linda Spiya thula abasakazi. Ngicela ukwethula uzimdola la intombi yasibona ubingelela Zim. Kodwa yazi ukuyizwa bafethu. Salmonani. Ninjani? Siyaphila. Siyabonga kakhulu igama lami uZimiphi uZimdola intombi yasobuka intombi yesibhono. Siyathobeka kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu usebolekile uMacingwane ngingedwa nje ngizosho ngithi makabonga uNkulunkulu obesetshelekile amen. Siyabonga. Emva kwakhe ke Thembeka Zondo wakacele. Izama Nazareth ezinqala ngazo. Yo, Sanibona, uThembeka uBazondo wakacele. Awu, Phephisani Nazareth amahle. Impela siyowela sijabule emfuleni waseHosi. Ngaphesheya kwelo lizwe. Kodwa ke uyoyamkela intokozo yethu. Phephisani Mchunu. Phephisani nonke. Siyabonga. Yajatshulwa kwaBheka bezayo namhlanje. Ake silethe Mroza Limari, Limarere, Limararara, Limroza Limari, Limari zinaisa. Lide Mroza Riri. Hola. Right.
Tha bricks mabrigado ma 1000 ayehla enyuka eShoprite stembu nemvilophu phakade akaguge esengonyameni into emfishane nembandla shortness chicken bengimbiza kanjalo laluphumule sohleze sikuthanda mfowethu sohleze sikuthanda ikhono lakho liyamangaza ufa kanjani umuntu onekhono elingaka liqhitshwa kanjani ikhono elingangelakho sithina uma siflathela sikushiya phumula macingwane phumula sithandwa sethu uNkulunkulu ukulethile kuthina futhi siyazi ukuthi uyohleza uphile enhlizweni zethu kithini uyophila noma sewufile kithini uyohleze ngaso sonke isikhathi uyileliya ciko elihlanzekile elivele liyowasha imoto iclean liye ngihlangane lalo ngizowasha imoto ngithi uyaphila lathi ngizowasha imoto uzube late emsebenzini uyicwala bakufuna osiphongo nomdonso usayicwala nje ungizwe uke washo ukuthi uyazi wena ubanana amanzi ukuthi uma ngeke ngathi ukuyochitha amanzi ngayakazi iketelo kufunekela emotweni ngibe namanzi okuwasha izandla ufa kanjani Siyabonga kakhulu umroze sayiphatha nje ukhuluma ngegcokama lensizwa ishaya u2 weyicathulo ayishaya sibona zithi meqala nje umshaya isithombe uhlanganisa ibhanchi phakathi ngezandla ngoba lisali ibhanchi siyabonga kakhulu nangulonda Mbatha ngicela simshayele izandla intokazi ebhala incwadi yothando niyifunde entathakusa Ngiyabonga ngiyabingelela kakhulu igama lami ngolonda ngokwambathi sibongo ngingena emsakazweni njalo ngesonto ekseni kusukela ku3 kuya ku6 imina lo ndlalela izwi labantu ekseni nami namhlanje ngizothanda ukuthi ngiyavelelisa ku-BK thank you so much for being so kind to me my brother uBK ngimaze ngonyaka odlule ehleze ethi hawulonda kanti umsakazi avuyimisela ngithi nje usiso sebenza lapha ema-office phezulu so wahleze engincenga ke ukuthi kuyafisa ukuthi ngifike kusigiya ngengoma ngithi BK ngizokwenzani mina kusigiya ngengoma ethi ngiyafisa ufike kodwa-ke ngelinye ilanga ngempela umdonso wakwenza kwenzeka lokho kanti usuku la BK lokuzalwa so ngonyaka odlule sa-celebrate nawo i-birthday yakhe okokuqala ngikhona mina kanti okugcina so ngithi uhambe kahle bhuti wami siyawuhlezi sikuthanda ngiyazi ukuthi la uyakhona ngiyajatshula ngiyabonga Siyabonga kakhulu sengithatha-ke manje wasebukhosini uMageba uZulu mengene emoyeni uyibiza ngoZulu ozulayo ngicela ukuthatha leli thuba nginibingelele nonke bonke ubuholo obukhona igama lami ngoNozipho ngakaZulu maZulu ozulayo Olinda Sibiya ungibize nge-brand new presenter of Ukhozi FM ngokuzalwa ngwakhona la empangeni Mama Lady Dingi ngomunye obe nebhadi lokungatholi kahle no BK I had this excitement yokuthi emhlathuze sesingabasakazi bokhozi FM sibabili I was looking forward to learn but izinto ezikhulunyiwe ngaye ngiyacabanga ukuthi kuzofanele ngihambe endleleni zakhe siyabonga kakhulu Ngethula manje intokazi yafika incane iyakhula emsakazweni niyambona usiwe iqashana lethu umagcina wethu ubamba television manje Ukhozi TV angene futhi naseyinhlelweni ewusiwe sanibonani useshili Lady D ngumacele igama lami uNeliswa uBK ngafila kuyena kafishane ishow ngangithi mangiqeda ishow kungene Mchunu kungena ungizwe kungena uBK siyohlala hleke ngelinye ilanga uBK ngene gijima athi ulambile womile ucela ngithatha imoto yakhe esho Range Rover njalo ngihambe quickly ngesasoli ngiyomtholela noma iRed Bull ngathi mina ngithukile hayibo BK ngizoyidrayiva kanjani imoto yakho ngizoyishayisa ubona ukuthi uyaxakeka athi umuntu onjani oshayisa iRange Rover iyas driver so nje uBK ubelo umuntu enomoya omuhle
I'm sure wayengakaze ngibone ngidriver but wayinalo moya nje ukuthi ngiyakethemba uzokwazi ukuthi uyenze lento ngithi nje aphumule dudu kona wonke umuntu othintekile. Siyabonga. Ngiyanichazela nje nangumazili nangumadladla. Amen. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi uJesu ngithi amen kumaNazaretha. Nkosi yami umndeni kaMchunu abantwana ekakhulukazi inhliziyo zethu sithintekile kakhulu nizohlale niyingxenye yomndeni wokhozi FM nizohlale nabantwana bethu nodadewethu nabafowethu ngithi ngiyuzile uMandlandla uma kandabe kuningi sifundile kuBK singene ekhona uBK sivela kwezinye iziteshi ezincane ezinkulu kodwa singekho esifana nokhozi FM so nje sithi bhutwethu sokukhumbula kakhulu ngikhumbula usigiya ngengoma omgqibelo ngengifika ngezinye insuku nje ngazi ukuthi mekukhona uBK mekuphela uhlelo siyodla inyama so nje ngizoyikhumbula kakhulu lento mengiqhamuka nje athi hawu nanguzile uMandlandla asomama amaqatha amabili amathathu sigiya ngoma ningangikhohlwa ngiyakuchazela nje nayi le voice inkosi imbusisi ngiyakuchazela nje nayi le voice. Okay ukukhozi FM khona insizwa eyenza uhlelo ethi esezabona manje usakha amakhaya uNkosinathi Mshengu. Sanibonani. Ngingumusa mina uNkosinathi kaMshengu umshisa wentombi zakwashabalala. Umakitazi intombi ebhede nehleko dlula ngendlela. Kunesikhathi la sake saboshelwa nalensizwa. Umacingwane kusigiya ngengoma. Angikusho ukuthi kwakuyikhathi ezishubile kakhulu. Abathandi bomculo wesintu banako kuyilawula into yabo ngendlela yabo kodwa kunezinto engayifunda kuMacingwane angizokhuluma okuningi ngizothi mndeni wakaMchunu uNkulunkulu ke emndeni nemndeni kuba nomuntu osuke ephiwe into ethile ubekade nikezwe into yakhe uMacingwane wagijima futhi ibanga lakhe siyabonga kunina bomndeni ngokuphiwa lesi sipho ngiyaye ngithi ke manginikeza abantu amaspice hayi uthando lawo empilo kuma spice empilo ngiyakholelwa ukuthi wonke umuntu une-expire date ukuthi uNkulunkulu wayibeka emva kwakho nosikulandelayo akakwazi ukubona ukuthi iba nini kodwa ziba khona izinto ezikutshelayo ukuthi usuzohamba ngineqiniso lokuthi ababeseduze noMacingwane uvalelisile ngoba uma isizofika expire date kuba khona lezo zinto ezikutshelayo ukuthi usuzohamba sibonga imisebenzi yakhe ke uMacingwane abantu nomsebenzi uNkulunkulu akade kulethele wona ezweni bayofakaza bayobhala okuthile nami njengentatheli ngiyobhala ngawe Macingwane ngoba kukhole engakufunda kuwena. Sabonga uNkosinathi Mshengu umusa kuKhozi FM insizwa eyenza ezemidlalo umhlonishwa. Sanibona akukuningi engizokusho njengoba uMagic eseshilo ngumhlonishwa ngwakaSibisi sizovalelisa nje kuBK sebekhulumile ozakwethu kukhulunyiwe kakhulu ngaye ngicabanga ukuthi bonke abakhulumile basho into ethi ayicishe ifane inhliziyo yakhe ibimnene kakhulu sikhalisa nje umndeni wakoMacingwane ophakade sithi nje dudu ngibonga kakhulu. Nangumkhaba ngifuna uqhubeka kakhulu nangumkhaba ezemidlalo uphi umkhaba la awusitshela uphi umkhaba la awuvula ibhantshi usitshela uphi umkhaba mazi nanku lady D mazi sanibona hey kunzima njobe seshilo lady D igama lami nguSibusiso umkhaba kwaMadonsela insizwa le Newcastle eBlackbush angiyenako umuntu onesibindi sokuma phambi kwabantu ngifika kulomsakazo njengoba ngisemusha nje ngangifika kuhamba ubaba uMbokazi kwahamba uMavuso kuthe sengiqala ngijwayela kwahamba uIvan uMvokasihlophe namhlanje khambele insizwa uMacingwane
insizwa ebinganayo umsakazo omusha nomdala mayihlangana nawe izokutreata njengayo wonke umuntu ikubuza ukuthi indoda kuhamba kahle kuyajwayeleka umbuzo enginawe manje ukuthi masihamba eduze silandelana kanje ubani olandelayo kodwa nje kunzima konjalo uNkulunkulu khona siyabonga Siyabonga ukuthi nithi qaphu nangu somnyama khumalo ofunda izindaba Awu cishe ngathi kweze ihora lesibili emsakazweni ukhoze FM ngabuye ngaye bamba sanibonani usomnyama kaSabakhumalo phansi enyavini ubheka ke ubengomunye wabafowethu labekwakuthiwe ngiyobathola ekhambeni sahlangana sisakwizi lomzansi ziningi izinto ezinhlanganzele zona kodwa engangikhohle ukuthi ngelinye ilanga uhlaniphile kubheka uyakwazi ukubona isimo masingahambi kahle ngelinye ilanga ube khona imali anginika yona athi bafo awubambe la uthi ukubhifa wardrobe yakho usho ukuthi ngithenge ingubo umsebenzi esiwenzayo bafo mubi ngoba usibeka phambi kwabantu awuthi ukubhifa ngayithatha leyo mali ngathenga iblue neshirt enye ngangisaqhubeka nokufunda ngayo register ngayo ngafunda ngangamtshela wangangibuza futhi uthi wendoda wenze njani kwahamba isikhathi kwathi sengithole leyo qualification engangiyenza leso sikhathi kwamanga ngiyakuyena uthi webaba uyayikhumbula le nto wayenza le mali ngayithatha ngo register nansi into eyenziwe imali yakho so omunye wabafowethu bengibathole ekuhambeni ngithi mina noma isimo sinje kodwa uNkulunkulu aqhubeka abe uNkulunkulu kuthina thina sibe ngabantu kuyena ngiyabonga Ngiyabonga ngizongixolela ke ngizogcina ngalabo babili baningi bahleli lapha ngeke sikwazi ubaqeda bonke kodwa kwamanje ake ngize kubabheke umthethwa nangubabi sanibona lady uyazi ukuthi ukuma kanje phambi kwabantu mina kuyona into engijwayele nengiyithokozelayo ngomunye wabadidiyeli basokhozini kodwa BK bafo into engizoyikhumbula ngawe kuningi engakubalula kodwa engingakusho manje ukuthi bese sibe namancoko ngoba ubuye uthola ama calls kwabanye abantu abadinga mina ngoba amagama ethu acisha afane khona ubabheke lo yimina noBheka othi umuntu esephakathi nendaba mase yabona uBK ukuthi cha awudingi uBheka udinga ubabheke ngimfonele ngithi hayi bafuna msengikhathela abantu bakho nangu lo ufuna wena kahlehle ngizwe sephakathi nendawo kodwa manje sengizwakhumbula lawo ma calls ngiyabonga Siyabonga kanti ke njengoba singixolisile ngenxa yesikhathi kodwa ngiyazi kunabantu impela senongixolela kodwa angivali ngebhakethe angivale ngoAyanda Msweli Africa, my continent, Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Ubuntu, inhlonipho, umphako ongaboli. Inhlonipho ebukubheka, inhlonipho ebukubheka iyababazeka. Bheka uhlonipha wonke umuntu kodwa ke okubalekile engikwaziyo ngobheka bese kusherisha ukuthi 1 asenze wonke umuntu omlaleli wokhozi abe nesizathu sokulalela eradio ekugcizeleleni into akhule ngayo ngoba icommon factor ebihlanganisa ukuthi sakhula sixakekile sonke uma ukhule uxakekile wazama ngendlela ozame ngayo uma usutholele lithuba iradio akungabe eyakho iradio akube khona ukuthi kukhona ozokwenzela omunye umuntu omlaleli athi umuntu mayilalela iradio athi ubheka ngoba ngimlalele nje mina esikoleni ngikhona namhlanje ngiyafunda namhlanje through ubheka ngendlela ezahlukene ikhona ke lokho besikhuluma ngale ngemuva usuku nosuku masikhuluma nje masikasafonelana besikhuluma ngokuthi iradio asiyenze kube eyabo bonke abantu ngivale ngebhakede into abantu abangayi understand ukuthi sisempini impi yodlame lo leselwabizwa ngegender based violence
kodwa mina ngithi impi la indoda ibulala khona indoda izathu singekho umama ebulala umama indoda ibulala umama izathu singekho umama ebulala indoda phelile amadoda mawungaya emathuneni njengamanje maningi amadoda alele lapha izathu asikho omama balele lapha izathu asikho sithi impi yodlame impi yobubha ipoverty la khona omama bethu uthi uyafika umama ulele eminyango lele phandle sathi ngeke sithule singenalutho ngoba izwe esilakhele ngcono bakhona ongqongqoshe izwe lama proposal uyibhala bekudecline kodwa saphuma nesu lebhakede elisupportwa iAfrica Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Angiliphathi ke emncwabeni ngiyalikhipha masiqeda umncwabo macingwane zothi masiqeda ukuyofihla iqhawe lakithi bese ngilikhipha ngaxoshwe ebhalitho ngengixoshwe la. I thank you. Traffic yakubona uyenza asimike ihlobo elikhulu abasakazi bonke boKhozi FM. Ngayishaya insizwa ngicela uyidlulele 1 second nje ngikwalana encalana yake yashaya ishaya traffic ekusela kuvuka mzansi ngathi vuka mzansi asingemfaka kanti manje uthe kufaza umsana nabomthetho amaphoyisa lu7 ngemuva wathi hayibo i7 la ngathi shaya itraffic lapho awayishaya waqhube yazi bo minister uma senithole ithiwa behind the scenes ningabona umsoco we-content ola kangizwe ngemuva utshatha ngemuva you will be very very shocked ukuthi yini ekhona sibuka isikhathi ikhulume esele zizoba 4 bese siyabheka umfowethu kunensizwa minister okuthiwa uThabang ubheka Mchunu benesikole ekuthiwa iKZN Matric Excellence and okufanele siqhubeke noma engasekho emhlabeni sikwazi ukubheka ingane zakhe lensizwa yafulungisa umatriculation la kwi-Matric Excellence ngo-2007 ngicela ukuyibiza ebesinitshela ulo 5 minutes ukuthi isiyini iphuma ezandleni zika BK Thabang. My brother, please come. That is Thabang okokai. Oh. Rebo sisutu ngoris. Chini siyathetha kaloku. My gosh, like really. Ngibone nomsakazo omhlobo wenene oshaya umaskando ngasuka umphansi. Uhlelo ufikile nawe khona la. Uzosisingatha. Chini bethuna. Because of Bheka, I was awarded a second chance to right all my previous wrongs. Because of Bheka, today I am the proud owner of 4 degrees, a PG dip, and an international accreditation. Because of Bheka, today I am able to stand in front of you all as the head of business operations and strategy for the digital business of MultiChoice. After all the good this man has done for me, never did I think I would be over here standing and thanking him one last time. Igama lami uThabang wakaganye and ngiyanibulisa nonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. I met this astute gentleman in 2007. Ngingena nina niyazi as KZN Matric Excellence kodwa mina ngiyazi kusase Durban Super Teachers.
From day one, we formed a solid friendship. A friendship ebekade ngiyihlonipha, a friendship I cherished. And now more than ever, I will hold dear to my heart. What brought us close was because in that year, uqala kwaleso sikolo, nami, I was the only student owasegoli. So he kind of felt the need yokunginakekela since azi ukuthi ngikude kanjani nasekhaya. And the relationship ayakhe nobaba, ubaba lasikhathi eza azongregistara ngaphandle kwemvumo yami futhi. But today ngiyambonga ubaba for lokho, right? And taking that stand on my behalf and wanting what's best for me. Kulo nyaka 2007, I had the pleasure of witnessing such a kind-hearted man who assisted so many students abazali bangakhona uku-afforda i-tuition, but abebalambile to make a difference in their lives. Nami ngokwami, I've had the pleasure of experiencing the selflessness uBheka had. Because ever since I got my first degree and I wanted to continue with something academically, uBheka ngipha 10,000 rand every single year. Ngiyabonga mfowethu. So over the years, we formed a good friendship. And every single year since 2010, uBheka ubengimema kuma orientation open day to deliver a keynote address to the incoming students. Ngibachazisele ukuthi lesikole si-right, just give them a bit of my background, and also just giving reassurance to the parents ukuthi ingane zabo, they are in good hands. For a couple of years, I was living in New York City, but every single first week of February or whichever week in February, I used to always make sure ukuthi I am in South Africa to attend the orientation Bheka and not disappoint him. I am heartbroken 2 weeks ago that he never got to hear my last speech, orientation. So mngani wami, I just want to give you comfort ukuthi, you know what, I did the right thing. And spoke from my heart as how you would always give me my feedback. Many might not understand, but this man, Olelela, has played such an integral part in my life. Probably the biggest in my opinion. Because it was through this nurturing and harnessing of my earlier development kule sikole sakhe that it unlocked my true potential. Ngihlale ngokuthanda mfowethu. In December last year, I graduated cum laude my master's in business administration in London. So to you, my friend, I dedicate it to you. Ngiyabonga mfowethu. Thank you for everything. You played such a key role in my life, and your work while you were still on this earth will not go unnoticed. You have unlocked such a drive and confidence in me that is unwavering and cannot be shaken. Because of you, I know my potential and what I am capable of. Nothing can intimidate me much. I know now that what I set my mind to and put in the work, I can achieve. I displayed that during the time ngifunda nawe and carried on with the same principle and discipline throughout my growth. I will forever live my life going forward, but always refer back to 2007 because I feel that was the year that birthed uThabang.
and it was all you. I wish I had shared my gratitude with you more often when I still could, and given you more of your flowers to smell. But I hope this final eulogy will make up for all the times that I missed doing just that. You can count on me, Mfowethu, to continue availing myself every year, a KZN Matric Excellence, Orientation Day, just like I've been doing for the last 14 years. You have put me on the map on platforms I could only dream of. Even though it was through the phone, it was because of Bheka. And because I'm not familiar or used to radio, I can't believe is it really me who's actually on the radio. And thank you for entrusting me with the role of ambassador, KZN Matriculant Excellence. To umndeni, Baba, may you find strength and solace in our Lord. Bheka ran his race in life, and believe me, in my opinion, he won it by a mile. Many can only dream of achieving a tenth of what he did. The impact he had on the lives, including mine, is priceless. Not many can. I pray nibambane ezumdeni and continue his legacy. Keep his memory alive and his spirit to live on for decades to come. This was a great man, a stellar gentleman. If only we could have had a few more years with him, we would have experienced him change the world. But I guess God's plan will forever be greater than what we can see with the eye. Ngiyabonga. Yeah, thank you. Inkonzo yokugcina ka BK endaweni yaseNgwelane.